emakhosini singabahlambululi abahloli. Yebo isigodlo sasho sibhekeza umsamo kuphela ifoundation yomuntu. Buka, akunama blessings, akunazibusiso ethuneni lakama wakho lomntanakho labo gogo nabomkhulu. Ithuna ligcina ini lifihla umzimba wakho. Ithuna is there for umzimba wakho. Kukhona i-question engingabuzwa yona Siphe ukuthi ekhaya angazi ukuthi ihlangana kanjani kodwa angazi ithi nje ngiphakamise le ndaba. Uthe kenziwa yini ukuthi kube nezimfihlo ekhaya? Singatshelwa iqiniso ngekhaya. Yebo, now ngifuna ukuthi uyijabulele indaba yokuthi utshelwe abantu abadala bala emhlabeni. Cause abantu abasele abadala bayabaphilisi nababulali empilweni zethu. You will think ukuthi you will get the truth. Angithi abantu abadala bacamba amanga. There was a case khuluma nge-surname yalo muntu wesilisa ukuthi yena wazi umama wakhe ashadile nobabakhe kanti umntana webhanji. Yebo, ngebhanji ubaba nomama bashadile kodwa the real biological father akashadanga naye umama. So umsamo lokuyahlukana ngawushaka i3 ngizama inhlolo 3 times iyamphika ithi akashadanga umama nobaba. Ngathi hayi man lento yeloku iyaphikisa ukuthi lethu umama wakho nobaba bashadile. Athi gogo man, you remind me now. Abo auntie bethu bake bathi lo akusubabakho lo shade nomama wakho. You see now ngibuyisela umzali wakho ukutshela amanga because of naye uyabenefita ukuthi uzophila impilo enhle ngokuthi wena kube umntana webhanji lo baba. So ama secret wekhaya ongeke uwazi it's because of they thought ba protector wena kanti bakulimaza ngoba bazikhohle ukuthi badala bokushiya emhlabeni usale ngalawo manyala. Ngendlule siyongena ethuneni. Uma siphupha idlozi elihle noma sithi ithongo elihle, it cannot be ithongo ungaligezanga. Now uma idlozi kusho ukuthi ngisafuna ukulungiselwa noma kusese namacala ekufanele alunge. Idlozi lelo umuntu ongazange athola ithuba lokuphila isikhathi eside emhlabeni. Umuntu oke wahamba njengami nawe emhlabeni waseshona. Now sithi idlozi. Mayisafuna uncedo from kuwe wena ophila izulwane sakhe noma umntana wakhe kusuke ukuthi manje yini idlozi. Kodwa ithongo sikhuluma ngalaba esesibacedele insebenzo zabo noma ama spirits angazange aphile la emhlabeni. They can be creatures, they can be human, abogogo noma abanikazi bempande yakini. Now masesiza ngamadlozi ke uma uzophupha idlozi lime phambi kwethuna then there's a problem ngalelo thuna. Kusho ukuthi naku sekukhona abahlasela ithuna lele ligcina umzimba wami. Not to say hayi ungikhumbulile ugogo ukuthi ngize ethuneni lakhe ufike kanti ke uyashayeka kanjalo. Imindeni iyadlalela ethuneni. Ubaba wakho yes kodwa kusubaba wakho uwedwa. Kukhona abantu abagcilazile amadlozi ngenxa yokuthi bafuna izithwalo izilwane. So idlozi alisasebenza ekhaya kusebenzani lesi silwane sidonsa wonke umuntu walegazi. Ingakho ngisho ngithi igazi lumphilisi lombulali. Isibongo lumbulali, isibongo senemi iumbulali umphilisi. Ngoba should kuphakame umuntu othwele anganibulala nonke. Anganibulali ngokunigwaza kodwa abulala impilo zenu into zenu zingasasebenzi all together. Kodwa lo othwele kugcame yena.
ngibuyele uma uphupha umuntu ongasekho emhlabeni ubaba wakho noma umntanakho umbona ngathi uyagula noma umzimba mncane noma akabukeki njengomuntu alive, like angithi uyambona umuntu ongathi umpunga, idlozi elisekukhanyeni uzolibona ngokusmile, nanoma lingakhulumanga uzolibona ngesmile, kodwa iyabonakala into ekhanyayo nento engakhanyi. So akuthiwa makube akukhanyi kulelo dlozi umbona ngathi uyagula noma umpunga ngoba noma ugcoke nje impahla ezilengayo, ungagijimeli ethuneni. Nkosi yami, bandonsa abathakathi bendawo noma abathakathi ababulele yena lo muntu ukuthi bandonsa, ungayigijimeli ithuna. Abantu abangasekho emhlabeni, they are spirits. There are spirits ongazibiza noma kuphi zivele. So kuyenzeka ukuthi mawuzophupha leli dlozi yekelana ugijimele ethuneni, akunama blessings. Nanoma sithi sohlambulula idlozi asiye ethuneni lakhe, sihlambulula ugogo wakho ngoba ugogo wakho naba abagangela ithuna lakhe. We won't go to ethuneni lakagogo silihlambulule, never. You won't see inyanga do that. But mawuzobona inyanga iyo ethuneni isuke iyoganga. Umsebenzi wethuna nabelaphi bendabuko nabaprofeti ukuyoganga ethuneni. Ngaphandle ukuganga akunakuthi uzobe wenzani. Yebo kukhona umuntu othi yebo ngiphuphe ithuna lakagogo liyenza into embi. Yes, hamba uyolihlambulula uthenge lo mphefumulo back. Ithuna liyathengwa back mase lithathwa abathakathi. Ukuthetshulwa kwedlozi uyakhona ukulithenga back because you've got the right, ngoba igazi lakho. Lo munye akana right kodwa uzoba ne right mawuba nizinaki into zesintu. Niyabona ukuthi before uba umKristu kodwa kuningi kufanele ukwazi. Awumani uvela uthi umKristu so umlungu, in the name of Jesus, buya la. Gezani amadlozi, gezani amacala, lungisani amacala, akunama blessings kuphi ethuneni. Please don't forget to like and subscribe.